Umlandeli odume kakhulu kubalandeli bakaKhuzani uMfokampongose umhla ka-1 usedlulisa umlayezo awubhekisa ngqo kwigcokama elisha uMthandeni uMfokamanqele lapha-ke mayelana-ke nodaba olujulile futhi-ke olubalulekile kakhulu. Wathi nje, Mthandeni, ngiyakucela ukuthi-ke wenze lokhu, kodwa-ke angifisi uthuzwe ngami, ngifisa uyizwele wena-ke. Nanti udaba oluphelele khona la kwisiqiniseko SA Media-ke. Ungakhohlwa ukusubscribe-ke, uphinde-ke ulike lama video-ke, siphinde-ke sihlangana-ke kwezinye. Ongizwe noMthandeni babengeke besuke belapha nobuka beye ku-12 namanketshana mangabe isidingo sasingekho. Mfokamanqele, ngiyafisa nje mfowethu ukuthi mangabe ngempela nani lapha nongizwe, ngoba ngempela iqhaza leya ndoda nilibona, nizame bafowethu ukuthi makukhona la nisuke nibone ukuthi ikhehla lingalimpintshisa khona, limpintshiseke ikhehla bafowethu, livele nalo, ngoba nalo akusekho eliphila ngakho, elikwazi kangcono umculo leluculayo. So Mfokamanqele, kuse-eli amandla nisenawo bafowethu, izinto nisakwazi ukuzenza zenzeke. Nihamba ongizwe banawo amandla, basakwazi ukwenza izinto zenzeke. Uma ngabe kukhona kusuke bafowethu nibona khona ukuthi ikhehla lingavela nalo bekhona likutholayo, likwazi ukuthi lisule umlomo, ningalivaleli bafowethu ngaphandle, niliqhwebe nilibize, ngoba libukeka lijombeka, liyilegendi elijombekayo, selibukeka liyilegendi elingasabizi, elingasabalwa kuma-legend, libukeka liyilegendi eselikhohlakalayo. Kanti thina abantu ekade sawuqala umculo kunzima ukuthi singamkhola. Lento ifana nani? Ifana nokuthi Eastern Cape kunzima mangathi labakhohlwa ukuze emdaka, yabo, kunzima ukuthi Eastern Cape abakhohlwa ukuze emdaka. Uma bebala umuntu oqala kufanele bembale lowo, yabo. Uma qhamuka abantu bakhona bethi abantu bakhona Thixo Somandla bonakele abantu emhlabeni, fanele wazi ukuthi kukhulunywa ngoba la manje bafowethu. Mina njengomhla ka-1, mina Nkosi yami, iyangikhuba mina indlela ukuthi ngempela ey'ndaweni ey'ningi sekubuka kukhohlakala ukuthi kune-legend elikhona elisadlandlavana. Kungcono mhlawumbe ukuba alisekho emhlabeni, ngabe siya-understand, but ubaba u12 namankentshane usakhona, usanazi iy'ginci, unazi ingoma, unakho konke. Sicela ukuthi nakubaculi-ke bafowethu abasesigabeni sakhe abangamkhohlwa kuza kwabo. Sicela amanye ama-legend akhona engamkhohlwa ubaba u12 namankentshane. Sicela bizwa amagama ama-legend, libizwe lika12 namankentshane njenge-legend elikhona eliphilayo. Kungadukiseki abantu bafowethu, kungadukiseki umlando. Ubaba u12 namankentshane sicela ukuthi mangabe kusuke kuhlomula ama-legend akahlomule naye until azathi yena angisakwazi ukuya emcimbini engibizwe kuwe, akusavumi, angikwazanga ukuya. Kodwa mangabe yena esakwazi ukuthi isidingo sakhe agibele imoto ayekhona, cha, akangavalelwa ngaphandle bafowethu 12 namankentshane. Elinye lama-legend esinawo lawo ezweni esingeke futhi sawathini.